siyabonga Su Jesu Baba wabazalwane lokhu kuphuma kwethu esikuphumayo uthi uyaphuma ungena endaweni wrong uvela ufe kanti ubethu bengizohlala la effect mission nihlale Christ of Praise nihlale gospel noma bengathini hlala kini ube usawuti ongadumela senqedile sizohamba nalokho sesiyovala unyaka asibe usawuti ongadumele bazalwane indaba wena makusondela wena kwabanye abantu kunoko kusalo ona ngathi ayikho right wena uyafika la ufika khona nje kuma movement uqasha abantu la ufika khona emabandleni wabazalwane asibuyele emabandleni siyobo usawuti noma bese bengasabukhi kahle kodwa uma wabuyela wenza inkonzo nawe musukwanda ngomlomo yenza ivangeli uhambe phambi kwabo bekubone ngokubonile ukuthi lokukhuluma lokho akukusebenzeli yenza ivangeli uhambe wenza inkonzo uyobezwa bethi nami manje sifuna thina manixoxa nenceke yenkosi umdletshe khona phakathi kwethu ixoxa naye uthi into esihlupha ngayo thina sifuna ukuba kuyi-competition kanti bazalana sikompete siyakhumbula intelana sikhonzana ngeyiphiwo eyani i-competition wena uthi mawushumela ufuna ukupha umgodi kanti wena uwena sizokhonza la asizile kuwe noma ngawumbi umgodi sifuna usawoti noma uzowumbi umgodi singawuthola usawoti ufane nokuthi ayikho lento la sifuna usawoti komsizakani bazalana ukushumayela imphakameni imengelipulo nithi hayi wakhuluma umthetho uNkulunkulu bephona kodwa usawoti abukho sawoti bazalana uyayoliza la kunokhuluma khona usawuti uyayoliza la kunenzondo khona usawuti uyayoliza ubona abantu sebethandana asizukuninda bazalwane ngokushumayela kakhulu kodwa sonile emthandazweni sithi akutshela usawuti endini kaNkulunkulu usawuti ngalenkathi ugcwala uyobona ibandla mfundisi ungubani livele ligcwala nawe wathi kwenzenjani uthi uma uthi akhona ucinga ngapha ukuthi awekhona amafutha ngoba ngqalaza ngapha iqalaza lezo zinto ukuthi abukho yini abakushiselayo ngala ubonakala ukuthi ibandla likaNkulunkulu likhonza uNkulunkulu ngoba kunamanye ama-altar othi uma usithela ngapha kube khona obuya nayo kodwa grace lokho ngihlangene nabo bawusawuti asiphumeni bazalwane siye emabandleni siyoba usawuti ngisho bekuthiwa kunzima kanjani ngisho uyabona ukuthi bakubamba ngapha nangapha vala umlomo usukhuluma hamba phambi kwabo wesaba uNkulunkulu nibe usawuti sebahlala phansi basazoshumela abashumayelayo leyo message ebenginayo njengoba silokho sihlangene la bakhona abanye abangazange ngenxa yeinkinga nangenxa yendlela zokude kodwa thina sikhona le message ake sisebenzise siyoba usawuti emndenini yethu akungenelwana ngenxa yokuthi kushoda usawuti ngike ngahlala ekhaya mina 2019 kuzoba 23 isimo singekho right ngaze ngasizododela umbuyazi wakhuluma intshumayelo ebusuku wathi hamba ninokuyiselana nomndeni ngavuka ekseni ngoba bazalwane akusho ukuthi ngoba nakusese singabefundiswa mase sigcotshiwe asiphenduki kuyaphenduka bazalwane ngathi uma ngithatha unkosikazi sibuyela kwafumaniseka ukuthi ufuna silungise izinto noma ngabe kuthiwa wonanga bazalwane akudingi ukuthi uzone uxolise uma usawuti uxolisa noma ungonanga noma ungashayanga umuntu noma ungathukanga uxolise for the sake of peace nokukholwa kwakho
manje nina nizondana ngisho emagroupini nanazana omunye ethi mayibhala omunye ke zokukhomenta ngoba kubhale bani omunye ethi mayithuthi ngoba ngeke ngisho ngoba uameni akavezi ngisho isandla esisodwa kodwa makubhala omunye zize zibe u10 ubone zibheke kanje kodwa makubhale lo angamuzwa kahle ubamba into eyodwa ukuthi lalela lo muntu ongamfuni yilo mdingayo wena itshela ukuthi amkhwiwe yilo muntu omfunayo asiphume siyobe usawethu womhlaba. Bazalwane ngiyanyanya ivangeli lokufake ngimthanda ukubana ngoba sila mase siphumele la angisamkhulumisi emabandleni kwandele lonto mase baninga hayibonge ngale nkathi ekhanga uthi webadala ube kuyazi makuthawulana isandla sakhe siyaqeka siqini asibe usawuthi womhlaba sibuyele emabandleni ethu haleluya siyokhonza uNkulunkulu sinokuthula bazalwane futhi sizikhali thatha indawo yakho ayihlabelele intatho lengoba yazi ngemphosi ayihlabelele intatho lengoba hayi thatha indawo yakho iyavula umfunda zanazi Cwecwe media sengize ngamthola ke umphathi wobunye bamakrestu ubaba uNyambosa. Hlangalezwe uyaphila? Ngiphilile encamalalo njani wena? Ngiphelile Nyambosa. Sisenseleni la sikhona ebandleni iGrace of Praise. Kunenkonzo ebikade ikhona yobunye bamakrestu. Mhlambe akuthini ukuphawula kwakho ekwenkonzweni nje yonke nakho konke okwenzile nakho konke indlela obone uNkulunkulu eyiveza ngakhona nasemazweni akhulunyiwe osukwini namhlanje. Sibonge kakhulu ncamalala mfowethu nakuyiCwecwe media ukuthi lizosenzela lo msebenzi ongaka. Enkonzweni nakwizona zonke ikhulume kade zikhona. Sibonga wonke umsebenzi uNkulunkulu asewenzile, sibonile ukuthi uNkulunkulu ebekhona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu umsebenzi wonke. Siyakholwa abazalwane ukuthi njoba njenge movement uma sisuka la uNkulunkulu uzogcwalisa uzophelelisa konke lamazwi akade ekhulunywa kule ndawo. Siyabonga kakhulu uzisizwele ke embukeli weCwecwe media inkonzo ukuthi ihambe kahle yonke. Kunendawo ke yathinta la hlangalezwa indaba yokuthi umuntu ahambe enesilonda esibhibhayo. Mhlawumbe ukuvezela na wonke umuntu nongakholwa kungena indaba nendaba yeBhayibheli ukuthi kuyingozi kangakanani ukuhamba ngoba ukulimala akuyibo akuyikho kodwa kwabantu abakholwa nabangakholwa. In fact ukulimala kwa wonke umuntu okhona emhlabeni. Kuthini ukuphawula kwakho ekuvezeni ukuthi umuntu kuyingozi kangakanani ukuhamba nesilonda esibhibhayo? Balaleli into engayisho nebhlungu kakhulu uma umuntu uhamba nesilonda esibhibhayo empilweni yakho end up uba nezifo ezizinhlobo ngenhlobo kuthiwa idepression. Abanye bethu end up bethatha impilo yabo bezibulala bona ngenxa yokuthi akekho umuntu abakhala kuye. Kodwa namhlanje simzwile uNkulunkulu ephakathi kwethu ekhuluma ukuthi lisekhona ibalsam kwaBhiliyadi ukuthi noma ngabe kuthiwa ke ulinyaziwe noma ngabe kuthiwa ushayiwe kodwa thola indawo ozokhalela kuyona. So ke ababukeli becwecwe siyabonga kakhulu ukuthi kule nkonzo kukhulunywa izinto eziningi ukuthi ungalokothi uhambe nesilonda esibhibhayo ngoba uend up une-anger ngisho emndenini ungazwani namuntu ngisho makhelwane ungasazwani nabo. So nje sibusisekile kakhulu angifuni uqamba manga kakhulu siyabonga. Hlangalezwe sivala nje athina amazwi okubonga to ikomiti elibe ingxenye ngicabanga ukuthi ulekelekile kakhulu kuba kufumelele inkonzo nakubazalwane njengamanje abayingxenye bobunye bamakrestu nokubanikeza ama-update ukuthi kusukela manje kuyophambili ithini into. Ngicela ukubonga kakhulu kwikomiti engisebenzisana nalo eduzane
esithe uma simemezela inkonzo savumelana saba mqondo munye. Ngibongeke kubazalwane bonke esikanye nabo kuyi movement yobunye bamakrestu okuyiyona ezoveza noma ezophelelisa ibandla ukuthi emnikeleni yabo abasinikelele yona ukuze ukwazi umsebenzi kaNkuluNkulu ukuhamba. Siyabonga nje kakhulu uma sisuka lana ke njengoba kade sihlangene endaweni yaseNseleni ebandleni laseGrace ngaphansi kukamfundisi nompostoli umkhwanazi. Sibonge kakhulu nakubona uma sisuka la sizobeke sesithatha amabombo sesiya ke kuthiwa kusemzingazi eHouse of Glory la esobe sesiyovala khona unyaka wethu. Sibonga uNkulunkulu simphakamisa la esobe sesihlangene khona sonke. Ngiyaqhubeka futhi ngiyanimema ukuthi ningaphuthelwa ilezi inkonzo ngoba uNkulunkulu usuke khona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu nakwicwecwe media. Hlangalezo siyabonga baba. Amazwi kaSihlalo noma umholi we movement yobunye bamakrestu. Okuningi ke uzobusukuthola epageini lobunye bamakrestu nakwilink le ezobe ivela la ngezansi nakwinamba la ezobe ivela ngezansi. Igama lenkosi alibongwe. Siyabonga nathi siyicwecwe media.